Yabona nje guys, ngihlale nginizwa nithi nijimela amasamabhodi. Mina angijimeli samabhodi. Anginandaba nasamabhodi. Ngoba vele ngisuke ngingazi nokuthi leyo sami ngifica ngikuphi nomhlaba. Buka nje manje. Kuyashisa. eSouthern Hemisphere niyajabula kuyashisa, eSouth Africa kumnandi kuyashisa. Mina ngiyagodola la kumakhaza la ngikhona. Kuko minus bani. So leyo samabhodi ngabe nje ibe yi-waste. Into engijimelayo mina ukubamba i-age. Sengijimela ukubamba i-age mina guys, and motivation yami ontanga bami. Yazi nje futhi ngimane ngingene ku-social media, ngibuka abantu engangifunda nabo, ngibuka abantu engakhula nabo, ngithi nqaba nami inkosi. Ngithi nqaba nami uNkulunkulu. Angifuni ukuba nje. Angifuni ukuba nale ingalo zontanga bami lezi zobhabhayi lezi zokuxova ujeqe nedombolo lomsebenzi. Ngithi ungavumi nami baba kaJesu ngiyanqaba. Mase yakhuluma uNkulunkulu ethi hayi ngiyanqabe mina. Nqaba wena hamba ojim. Ngithi mina hawu. Usho ukuthi mangingajimi nami ngizoba nalabo bhabhayi athi hamba ojim. So njoba ngenza njena nje. Ngibalekela ukuba njengodanga bami. Bambi age nandaba nesamabhodi. Age. Bambi age.